Mfethu uLoduzane uMancwane bamjwayela kabi kanjani, naye uthi ufuna ukuya eklinikhi uyagula akekho right. Athi le ndoda yakhe yona ayinamali. Bese ethi lo omunye iBare yona ihalela uphaya nejuice. Cela like let me play the rest of the scene because I was like, what? What? Wena Mancwane. Baba. Awuphuthume la egarage uthengele ukaMajona. Uphaya nejuice iCreambake. Acabanga mina bengizothatha le mali ngiye ngayo eklinikhi mfana, hayi sengiyolithetha ngibuye noma ngithi uphaya ngiwufica ngegarage noma ngithi ngibanjwe inkunzi ngisaya. Ngeke bengizoyidlela mina le mali bamjwayela kabi yo. Lapho mfethu usho ukuthi umngani nje wagcina bewuhlanya full time ngoba nangu siyambona emgaqweni. Yo, yabo nje. Abuye-ke